Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out. Siyabingelela obingelela ubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile umfana umhlaja ekhehla umlunguzulu abancengezi angisho lento lezi njengoba shutha nje sisendaweni ekuthiwa iNedbank House Building sise Dark Room Studio number 1 siyabonga. Assalamu alaikum asithokoze mzokwethu sithi good morning kulabo akhuluma ulimi lwesilungu. Babu Dokotela ngifisa namhlanje sikhuluma indaba enkulu, the prison break Isipoki. Kuzoshuba ke namhlanje. Kodwa ke ngifuna ubudokotela ke sithuke ibeke ethana leyo soyibona mase siyiphetha. Babu Dokotela awuchazela abantu ngomsebenzi wamabhayi ikakhulukazi iparuka nenjindi. Iparuka nenjindi. Siyabonga kakhulu. Yabona lapha kunamazwe othi umuya kuona uma ufika kwezinye izigodlo zakhona ufaka isikhindi umuntu esizosena ubhenqisa ibhayi. All right. Simple as that, they don't negotiate kuthiwa bhenqa ibhayi. Umuntu osifazane ufaka ibhloko ubhenqisa ibhayi. Yes. They don't consider anything about bhenqisa ibhayi. Abasho ukuthi ibhloko langena ekhaya. Liyangena uma ufaka ibhayi. Ikhindi abasho ukuthi azingena ziyangena futhi masifama ufake ibhayi but lapho unikezwe noma iliphi ibhayi ke. Dama esikhuluma ngeparuka. Kuyibhayi lamashangane elisetshenziswa kakhulukazi uma uyophakamisa into yemoya. Lento ubhinqa ngezansi lelo bhayi lelo. Ibhayi lelo osuku uyophakamisa into yemoya usumuntu olwandle, usumuntu emathuneni, usumuntu entabeni uyocela izinto udinga ke umenzise abhinqe iparuka. Then kuzothi ke injindi yona uyigaxa ngasenhla uma ukuthi ufuna ukukhuluma nethongo, ithongo lisheshe receive indlela suke egqoke ngayo. Injindi ke ithongo achecka kakhulu uma ukuthi ikakhulukazi ithongo lomdawo likuthanda kakhulu umjindi. Then ke ufaka injindi umuse ngezansi kubhinqe ke ilo. Uma efika umuntu la kumina ezothatha into enkulu kakhulu, ezothatha into leje zesuke ezinkulu kakhulu, kufuna athenge injindi, athenge iparuka. Lezo zinto zenza ukuthi into ayenza ibe quick ukurespond. Khona into sebekhipha o 500,000 apha emillion. Labantu ufuna asebenza. Mase yatshela ukuthi this is lento le uzoyigqoka uma wenza into ukuthi kuze lento yenza irespond fast. Amabhayi wona adecoder izinto ukuthi mwenza ukuthi ibhayi lokuthi wenza ukuthi ibhayi lokuthi. Siyabonga. Sibakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela is common futhi kuyaziwa ukuthi ke inkabi ifele ejokeni. Ne-social ifele emsebenzini walo. Kodwa ubani wathi umuntu nje kaNkulunkulu osiphilela kufala zafe esiqila somlungu. Yo leyanto lena because we don't understand ukuthi ukuba isisebenzi kusho ukuthini in biblical. Yeah. Ukuba isisebenzi before the eyes of the Most High God kusho ukuthini. When you pitch as a worker, you pitch as a slave again. That is why as that you must be obedient to your master. Because you're just a slave to your master. Yeah. You must be obedient for it, you must be submissive. Yes, to your master. Never repel your master. When we were not born to die and die as a slave in any profession. Because any profession that you're gazetted on, it just qualifies you to get a job better because you got this qualification to be enslaved using this qualification. Nothing else we do but this qualification. And your qualification enslaves you. Kulyondo and mold you. Ukuthi uyenza for 20 years. You drive a truck for 20 years because when uhola kakhulu. Manje uqala una 35 to 40 years. Lento ivesane kuphelazo sokusomdala uyabona bayaqala bena 27 years ama trucking. Ethi ofika kulo age usedrive ama truck awu9. Kampani zo9. Kampani zo9 most of the time lezo nkampani ze phase out because eziyenzile imali out of his presence. Abantu bayiqala security bena 22 years.
athi una 35 athena ngomtshela ukuthi security wezwe ama companies aqala kona wasekhonka seyenzile imali abscond engisho ukuthi ufuna ubheka ukuthi where are you now njengoba usebenza ecompany enkulu kangaka uhighster use dispatch ufike nini na 25 years sekudlule ama CEO amangaki eshintsha kuyibhodi they made money they lived yeah engisho ukuthi akeke ukufikele lokho njengomuntu osebenzayo ukuthi yes I'm working but I'm not going to end like this yabo I am not going to end like this let me take this money and do something start something ngithi mengiza kuBabu Dokotela ngize with the concept uBabu Dokotela I just resigned and ngathatha isinqumo ukuthi ngivula ama container ngizowenza ama freight kuphela ama container u3 ama location u3 and ngifuna into yokusebenza ke lapho but leyo ukuthi ngizoqhubeka ngisebenzele abantu they making money out of us ngalondlela ke ufuna uyibuza ukuthi uMM uhola malini njengoba niseza naye kaMasipala ngikhuluma ngomuntu umnoka parks o permanent how DCM uMM yabo umuntu ohola imali wena ngekuyihlanze even 10 years ibalwa ngama millions per annum yabo ngeke nje uzoyihlangana lo mali wena ungathi uwine lo mali ngabe ilotho kuwena and ufuna uzibuze ukuthi uMM njengoba ehola ngaka mina ngika parks ngivusa amaphara la kadelele khona ngiclean udoti no into ufuna ubuye usebenze uzibuza now I'm not going to live like this I am not going to live like this if it doesn't happen it will happen now and refuse ukuthi ube no plan B ngoba uplan B always dome that is why you gain weight fast because you no plan B ukuthi ungasebenzi nje A ngimuvela ku plan B no sense u plan A till uzosebenza awuna option till uzosebenza kodwa uBabu Dokotela bawesizibojabulile do not die as a slavery do not die at work ungafi ungalandeni ethu social life afaka amabhosi this is not about war this is about your condition and your children nalendle crack udonga akusho ukuthi ilungise kusho ukuthi lento ufuna uyibhidlize lento si foundation yamanzi limele qala phansi lento Babu Dokotela bawesizibonga Babu Dokotela uvela uthinta nerve uze bathi ushaya ethanjeni kodwa ke asidlule sikhuluma no TG mhlawumbe uzosimasaje TG hayi naye mesingamtholi futhi siyazivala ucingo yeah kodwa phela basuke bekhokha imali zabo yeah ne Ekhumulito into yakho phonetic hey phonology engeveli cool le hayi boy isitsotsi siqobela isitsotsi isitsotsi nje le nto le Hello. ngicela ungikhulumisa nobaba uGumede Yes, waphesheya kothula umudlula ezinkwazi bishi intela yemike loyo ke. oh Ejadile futhi leba lakithi ke sinemoba sifuyile. namakinati baba asibingelele uthini baba namhlanje uyayeya No, Dokotela sibonga kakhulu nje sibonge umsebenzi woDokotela owenza esizweni. Impela ulumele leli gama lokuthi ubaba wesizwe. Sibonga lapho Dokotela ushele likhulu ihlombe Dokotela sibonga kakhulu ngalokho. Dokotela ake namhlanje ngicele kuwe Dokotela ubaba wesizwe nokujabulile bawuthokozile ukuthi sikhuluma Dokotela about the effect ye-HIV ikakhulukazi kubantu abadala ukuthi umuntu uno-50 uno-60 then maybe leyo age leyo Dokotela umuntu useyagula yet ewadla ama-ARVs Dokotela so ngicela kumhlanje ukuchazela kazi ukuthi i-effect ye-HIV ikakhulukazi kubantu abadala beseno-50-60 yet ewadla ama-ARVs ukuthi kuphindaphi kushayisaphi kwenzakala ini lapho ithini into eyenzakala because you've noticed ukuthi abanye abantu bayagula abanye umzimba wabo uyashintsha abanye bagula baze bashona yet bewadla ama-ARVs kanti yini engejao Dokotela ini eshayisanayo hlasibe ikhona indlela umuntu angenza ngayo Dokotela kuloko ukuthi akwazi ukuthi afike lo age azadlule enale sifo lesi yet futhi ebewadla futhi nama-ARVs Dokotela but just usibalansela lapho ukwenzakala kanjani ukuthi umuntu angasizakala kanjani ukuthi yini umuntu angayenza ukuze ahlale ephilile njalo Dokotela. Dokotela ngibonga kakhulu ngingakuwe Dokotela ngakwazi ukuthi cha umuntu uzosizakala afunde into azi ukuthi yini okumele ayenze Dokotela. Ngibonga kakhulu ngokwesizwe. Siyabonga yes abantu ngicela ukuthi bazosizakala ngombuzo wakho bengawulindele ukuthi siyabonga Babu Dokotela baba wesizwe baba ujabulile lo nto ebuza very important. Firstly, number one, we have to tell people the truth.
asikho isifo esilaphekayo ake siqale lapho nje asikho isifo esilaphekayo. Babu Dokotela uyasiconfuse asiqale ngeflu. Right. Iflu has been around for more than 6,000 years. Isiphathi phendelela. Iflu nje it's been around for more than 6,000 years. A headache's been around since human inception. A headache just ngoba ingawo sinamaphilisi ahlona ngaka epharmacy ekuthiwa ungawekhanda because alikho laziwa ukuthi lipe lisenza noma ngenekhanda. Zonke izifo ake ngikhuluma ngokukhwehlela khonza understand. Uma ukhwehlela uya epharmacy bafike bakubuza ukuthi is a dry or wet because abazi nabazokunika muphi umuthi. Wena uzoyishola ukuthi dry or wet. Mase bekunika ke umuthi onesikhuthaza khabe kuthiwa icodeine. What it does, it blocks the nerve ukuthi ingatshela ubuchopho ukuthi khwehlela. Not ukuthi wena ukusiza la ukusizaka. It just dormant the nerve so that it drag the nerve lento ekuthiwa incika. Incika. Ayibona into abayithanda kakhulu ukuthi incika. Le abayiphuzanele nekhuyi. Isona ke leso sikhuthaza khabe sifaka kuyo yonke into okukhwehlela. It just drag ilokhu ama nerves akhe angazi ukuthi sekufuza khwehlela because abantu abazi ukuthi abalambe kusuke kudrop igauge ku normal gauge yokudla and then udle ukhe kabili kathathu ingathi ngiright kusuke kudrop igauge nakhona ke ku HIV funa mesilapha umuntu abuza ukuthi Babu Dokotela uma nginika ifoda ikhomba yakhona ngosebona njani izoyiqeda yini HIV because there's no disease that has ever been cured or finished. Onke into esiyenzayo ekulapheni western or non-western medicine it's just a suppressant. We suppress any medical condition. Uma sikutesta i-cancer siyitesta ngama-tumor markers. Funa athi 0 to 35. Alright. Into esiyi-check-a kweni iloko kuphela. Njalo uma sikucheck-a sithatha 0667 unama-symptoms ukuthi unohlobo othile cancer, consider it done, checked. But uma siyi-check-a i-cancer yakho ithi 0 to 17 isho ukuthi i-cancer yakho ithi at bay, it well suppressed by immune system yakho. I would cancer now unayo but it was suppressed. Insumpe HP. Insumpe besikhuluma ngensumpe lana sikhuluma ngebacteria ehlukene ngo52. Wonke umuntu unazo insumpe but at the minimum level because of immune system is suppressed. The name is sikhuluma ngeHIV kubantu abadala. Abantu abadala they've never been told babetshe mabedla ama-ARVs izophela. But now sesifike kutheni iHIV has mutated itself to another strain. And then imithi abasebenzisa yona ifike ukuthi esemenza ukuthi isithi ne drug intolerance umzimba usayifunda lamithi ngalo ndlela we can rejuvenate ukuthi umzimba uphinde futhi uaccept ama ARVs aphinde futhi abe effective. Why what is important, i-virus esuke iphethe umuntu emzimbeni inento esibiza ukuthi ama glycoprotein 120 and glycoprotein 41. Those are very, very important things. Ukuthi sikunikeze i-treatment engakwazi to bend ama GP120 akho so that i-virus ingasakwazi ukuthinta amanye ama-cells. Sikwazi ukuthi si-distract into esibiza ukuthi viral mitochondrial and viral proteins. Lapho ke suke sisebenzisa imithi esibiza ukuthi ifuda i-combo yakhona isuke u-700 rand. Lo combo uyidla only 3 months. And we miss awusayidinga ukuthi uyidle hambe kudokotela oseduzana umtshela ukuthi I've been taking this and now I'm here to do my full blood count FBC to see ukuthi i-MCV ne-MCH yami inomalini basophilus eosinophils kunomalini njengoba ngithatha lokho is it working since ngithatha ama-ARVs because asisho ukuthi replace ama-ARVs ngefuta hyperimmune but all we are saying usugule kakhulu uthatha into engayindawo usuze wazaca ngisho imlenze. Kunabantu awuthola ukuthi umuntu usewucinga usufunda i-anatomy umzimba wonke uyaqhubeka kwadla ama-ARVs wenza kahle because he's got no option but now unayo option. Thatha ke into esibiza ukuthi ifuda hyperimmune ikhomba yakhona ngo-700 ukwazi ukuthi umzimba wakho uphinde ugcwale kahle kodwa ama-ARVs ngawayeki uqhubeke now for 90 days and stop it musu yakudokotela wakho. If udokotela kethi konke ku right continue for 1 year. Uma usubona le CD4 count yakhe bengakhuphuka ayizurisha yini u40%. Babu Dokotela bakwethu bajabulela lo mfana uqhelaza ukuthi umuhle nje akhehlela umlungu. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela kunendawo that have been proven ukuthi ke i-practice yobunyanga cannot be effective kuzona. Singabala kundawo zama deserts
ko Kalahari ko Sub-Sahara Desert nezinye indawo nje ko Russia Yeah, especially Russia. la ongathi mawinyaka khona ufuna uqala phansi bona hayi ke I must find something else engizoyenza. Yes. Kwa Dokotela it's before even in Gauteng noma igoli lithandwa kakhulu. For mining. Eh? For mining. It's for mining, not omnyanga. That is what how means gold. Gold, the place of gold. Babu Dokotela kuthini ukuphawula kwakho kumfowethu noma kudadewethu olapha eGoli othi uyinyanga? Uyazi mina ngihlala nginomuzi eMgababa. Yeah. Imbuzi esemgababa ayikho intondolo engaka. Ngapha ngakithi emakhuzeni kunentondolo zembuzi. Uthola imbuzi engaka. Emgababa imbuzi zakhona ezingangezinje. You know why? I-pollution. Lapha sine feme ngeEnglish egama layo. Eduma ubusuku bonke. Kuze kusi. And then ikhuphuka intuthu yakho ibambelele ema cloud ebusuku mise drop iba amazolo. Mase lezilwane zidla lento la le chemical. eGoli kunento efana naleyo. Uma uyeGoli uyolenda ngebhano kune weather yaseGoli kuphela eyenziwa zemayini namafemu. Engekho kweyinda engekho kwi-forecast. And le pollution le meter suke bebeyiqhulile beyinekile. Iba polluted with this chemical esuke drop phezulu aba-consume aba-understand lokho. Indawo abagezisa khona abantu amanzi they highly polluted ama-chemicals aphuma emafemini with E. coli bacteria as well because there are so many slums around imjondolo. Imjondolo iproduce E. coli because ama-toilet aba-flush. Yini E. coli Babu Dokotela igciwane litholakala endlini. Indle emfuleni yaseGoli itheleka phakathi. Yes. Thereafter akwenzeka ubunyanga lapha yana. Ubunyanga deserve ukuthi kube khona amahlathi. Mina njoba ngilana ngiku 500 meters away from ihlathi eseduzana. Njoba ngilethe kunje phakathi ku-CBD. Yes. Ngi 500 meters away from ihlathi eseduzana. Elikhulu futhi. Yes. Once nje waba kude nehlathi ngeradius ka 500 or ka 5 kilometers ishiye lo ndawo. 5 kilometers alingeke ihlathi. eGoli kwi-radius of 200 kilometers aleke ihlathi. Radius ka 200 kilometers aleke ihlathi. And uma uyinyanga udinga ihlathi. Yonke into yakho ilanda ehlathini. Uma sitravela siya kumanye amazwe siye endaweni esuke zinamahlathi vese. Sirefer amahlathi kwelinye ihlathi. Engisho ukuthi lento obunyanga naseGoli ayenzeki. Asibatshela abantu iqiniso ayenzeki because imithi iba highly polluted. Icabangisisa kahle ukuthi uma uvuka ekseni uyenyangeni eseGoli nalento ethi shoba Babu Dokotela ukuthi iyamesha yini. Yabo iyamesha izogeza kuphi lenyanga. Funa ukugeza umfu izogeza kuphi. Babu Dokotela babujabule mfana umhleje ekhehlela ngisiyabonga. Siwakhulu Babu Dokotela. Dokotela ukuzoziswa kuthiwa uDr HQ nala. Noma uprofessor noma uking somnala. King Somnala. King somnala. Who is this gentleman? Bathi babonala abanye bamaziyo. Yes. He's a born again child of God. Angisho lo futhi angisule. Ngoba lento yebaptism abantu abayazi ukusho ukuthini. Ukuthi baptist. Awukwazi ukuba de-baptist. Right. Unala umsindiso. Through and through. No umsindiso nje. Ebhaphatiswa kwakho emukela amagama amathathu wabhaphatiswa. And into ebaleka kakhulu kunala we have to preserve abantu abasha abafana la because of hyper intellectual that is not from learning but from God through his angelic powers. And then ama angels are impart knowledge eningi kuthini and learn knowledge mase abuse thina ehlakaniphile kanti uNkulunkulu ohlakaniphile. Ngisho ukuthi abantu abanjengonala and unala angikusho akanayo formal education. Right. Ngoba azange safika noma kwesiphi i-graduation ceremony ezograduate nabantu ade befunda na akanazo student number sobe university but i-intellectual yakhe ibitha abantu abanama student number abanama exam numbers. Yabo ngoba even nakwezempilo kunabantu abasubmitayo kuyena when it comes to echaza ngezinto zezempilo. Yes. Yabo kuze kwi-politics kunabantu abasubmitayo kuyena when it comes to politics. Engisho ukuthi abantu abanjengalabo bangama-living libraries. We have to be proud abantu abanjengonala abathatha into engekho ibe khona and igcina ikhona futhi. Yabo engisho ukuthi mase nabantu abanjengalana because into la iqala isitshengise khona ukuthi how dom away it's whereby sibona isihlahla sapetshisi sidlula sikhula ekusagumtree sithi nayo lento ekazenzeka siqala sisigxeke but we don't know ukuthi what caused it. Yabo engisho ukuthi unala uexceed knowledge akade vese singa expectile ukuthi umuntu ongenayo formal education angakhuluma leyanto leyana angaba kuleya level yana. And after
we start to throw mud ebusweni bakhe, but that shows alone with how ignorant are we. Ngike ngambona kwenye ama videos ethi yena wafunda ugrade 1 futhi nakhona because ubaba wakhe wayethi kumele afunde abomabhalane ngoba impilo yakhe ayibuthakathaka ekhuleni kwakhe ethi ngiyakwazi ukuyoqukula amasaka noCement emafemini wafunda ke wagcina kwa grade 1 kwaphela kanjalo futhi, but today he has been a lecturer in some Bible colleges. But the problem is abantu bayakhohlwa ukuthi there is an open air university, yes. That is where he graduated. Open air University of Knowledge. all right. Yes, that is where he graduated. Laphana imfundo yakho infinite. You learn every day. Your master is your cerebrum. Sure. That's all. And then yena ugraduate ku-university, ku-open air university of the world. That is why he graduated. That is why ama-theologian amaningi asa-submit again. Because what he knows, the trust has been imparted again. Ngisho ukuthi abantu abanjengonala, we need to celebrate them. We need ukuthi sibafake emlandweni. Because kuna abelungu kuphela bas-identify umuntu ozongena ku-Guinness Book of World Record. But unala ngeke bamfake because ube yi-threat kubona isikhathi esiningi. Babu Dokotela babe sizibawujabule mfana umhleje yakhe ehlala umlungu siyabo. Sibakhulu Babu Dokotela. What Dokotela, why uJesu angazange alifunde iBhayibheli? If engazange ayibo, walifunda qala. Walifunda iBhayibheli. If engazange alifunde, why? It's a good thing ngoba leyanto ilokithusa ngoba kunabantu manje, believe you me, kade ngise kwenda kuthiwa akhonuk ngapha eMpumalanga ibakhola abantu baseMpumalanga iredio yakho nebe gospel kuswele kuseni kuzocisha ushonilanga. Awu shame, bamthanda uNkulunkulu. Bakhola khona intombazane belecula nje ngoJesu nje ngoJesu yonke into yakhe beUJesu Jesus. But into ethusa ukuthi the time usuka kulomhlaba uya kwela amathongo ufune igama laJesu akaziwe because uyashiya amashiach iqala lapho lela gama la alaziwa zingilosi and yena le Bible lethi sikhuluma akazi alifunde and he was never been advised ukuthi umuke wafa so sale sibhaletheni iBhayibheli because last time he checked there were scrolls. Yeah. And scrolls manje abantu abasele nama scrolls bawu2 but we don't know ama Vaticans ama Rome lapha na Vatican City bafunda ama scrolls bakhona bafunda ama scrolls and kuzothi amaJuda even though enayo iTorah but ana ama scrolls. Yes, because yena akakazi alifunde engisho ukuthi abantu ufuna bakoloko bakuphile nokuthi lo muntu abakhuluma ngayo lento ekhuluma ngayo yena akayazi nale gama bizwa ngalo futhi yena akazi useqedwe seqanje igama elisha engisho ukuthi izinto ezofuna sizifunde siziphile sizi-understand siqale sibatshele futhi abantu ukuthi lento esifundayo yethu ensinirefera ngayo ukuthi kwenzekani emlandweni but the one that isikhuluma ngayo la akayazi lento isikhuluma ngayo. Siyabonga. Siyabakhulu Babu Dokotela, uma uthi your girl child is your precious stone uzoyifanisa ne-emerald ne-gemstone, what do you say? Uthini? Ukuthi kunengane intombazana kunalengane ehluphayo. To have ingane intombazane, you work around that. Right. Ingane intombazane kuze ukuthi ube gemstone, you have to apply some things. You work around it. Awuzozala ingane u-abstain ukuba eseduze kwengane for 15 years ukuthi senibuyisene noma wengane ngoba wena usune stroke. Uhlangana ingane yakhe sena 18 yentombazane. No, that's not a precious. That's not it. Ilengane engiyizalana. Yeah. Ithu ilengane ke lento. Yazi yini lengane ngesingisi? It's a damsel. Damsel ntombazanyana. Ntombazanyana nje. It's just a damsel. Umfanyana nje kuthiwa it's a LAS. Umfanyana ke loyo. And then intombazana we are investor kuyona to be what is supposed to be. We are investor kuyona, you educate a child. Hayi ukuthi we are mentorisha umuntu uba too close ukubona ama mentors kama wakhe are they effective yini. La uma wakhe fail khona and then iza kuwena. Imiza kuwena iza ngoba sizolungisa amaphutha kuphela izizokhuluma nawe. Ngithi angeke ngisabenza lokho. Because you are mentoring, you are too close. You are making that gemstone. Because awucabanga ukuthi igemstone ungayitshitha njengama blocks la ubiya kwakho. It has never happened. Ngisho ukuthi thina abantu besilisa
thina abantu besimame abanengane, it is our discipline ukuthi ingane intombazane we must invest, put more knowledge, put more resources around ukukhulisa lengane, even lengane noma kuthiwa uthola umsebenzi, but the way she has been brought up by the father especially, she doesn't feel like finding a job. But uzowuthola umsebenzi ngoba besufundile, but akekho desperate ukuthi angazalala nendoda endala kuze ukuthi akwazi ukuthi athole imali, because the way she's been groomed and ubabe khona ngasonke isikhathi, most of the things ezidingwa abantu abawontanga bakhe yena akazidingi because ubaba uinvested too much again. Engisho ukuthi lezi zinto lezi asiz understand size asidamise kunaka, sifika umbaba unabafana abawu7 namantombazana awu2, labafana abawu4 bayadrive futhi banemoto, lamantombazana awu2 awakwazi ukudrive futhi abanazo imoto. Simple as that. Uyabona ukuthi pha ilimaza kanjani. Yeah. And kanti kufuza ukuthi lengane le once yaqeda esikoleni ngesikhathi se-tertiary ibifunda ukudrive. Is athunini izokwazi kanjani ufunda ngapha na ukuthi hayi nginezizathu ukuthi akabe funda manje ukudrive. Esafresh nje because it's where ezokwazi ukwenza izinto. And graduate kodwa useqalile ukupractice uhambe eshayisa imoto yakhe udongwane ekhuhle. Yes. Because we are invest again. Babu Dokotela, let us treat our girl children as the most important item ehlala we safe. Siyabonga. Thank you, Babu Dokotela. The prison break Isipoki. Abantu basejele Babu Dokotela, I'm sure very attentive. Ukuthi ufuna ukuthini. Yes. Angiyikhuluma nje prison break. Number 1, prison break akuthenjwana. Awukwazi ukuthemba ioffender. Nangephutha. Naye futhi ayikuthembi because ayiyona inyoni. Yes. Wena weyinyoni, yona iyona inyoni. Ayikwazi ukuthemba inyoni. Now futhi ukwazi ukuthemba ioffender. And whereby we have to do the payment. Akakwazi ukukuthemba ukuthi akunika 100,000 ukuthi umkhiphe ejele. Khohla. Ngoba if ingasenzeki lonto uzoyiclaim kanjani imali yakho. Nawe ukwazi ukuthi ungenza leyo nto ngesigebengu. Mina ngikuprovile, mina ngikhipha abantu kakhipha omunye ummeli. Ephethe inxaka yento ungamkhipha khala ngaphandle. Mase phuma wahlala phansi nama ngichazela wathi hayi Babu Dokotela ngifuna ukutshela iqiniso mina ngisigebengu. Intshalo le yami ayisho ukuthi ngithemba inyoni. Kahle mina nginamali nginafakho. Mengiphuma manje ngizoqala phansi emgaqweni. Ngenze lento engibophisile futhi kuze ngiphinde ngisurvive. Sure. Kalondlela imali yakhe ayikho. Ngathi mina yazi ukukhuluma iqiniso ngoba ngizokufaka iquantum because you've been honest with me. Ngeke ngwenze lutho. Hamba ungasaboyi futhi bangifuna slow siqhuma ngoba usushithu wesigebengu lento akhiphela na yikho. Hamba uphanda futhi. Lana siyakwazi ukuthi sinike umuntu besikhokhele kahle 100 of 100,000 done. Good. Sithi sizohamba manje. So vusa into ngale muthi lo. Sifike siwufake lo muthi lapha mase siyawuphahla mase sithi njengamanje sivuka uye kusibanibani. Lento imivuka kufuna ivuke njengentuthu ishunqa. Sithi vuka uye kusibanibani, anything emvalele ejele sithi hamba uyisusa. Ukuthi kanjani wena uyazi ukuthi ungena kuphi. Ukuthi yini evimbili wena uzofika ubone. Sifuna ukuthi lo muntu abuye nawe, abuye ezobonga la kuwena. And lento siyakwazi ukuyivusa lento sithi hamba manje isibanibani ufike umbulala ejele simfuna ubone iphupho. Yenza exactly the same thing. Wena kuyena ukuthi uyirola kanjani. But you must be effective ukuyivusa ngoba abantu bacabanga ukuvusa umuntu ethuneni kuyadla akuyona into okudlala. Akuyona nje into okudlala akuyona into okudlala ngoba mina mengikhiphe umuntu ngithamba uvusa umuntu angiyimi nethuneni. Sengimdala for that. Ngikhiphe umuntu ukuthi mihamba uvusa uzofuna umvusa nje but nansi into ezokwenzeka. Abe no conscious and understand kuzokwenzeka into ukuthi sivuke lento le iyokwenza exact lento ithuma yona. Uthi azathi mina ngiyambonga mina inkosi yasekundaweni ukuthi ifike ngephupho yathi namhlanje siyakulanda kanti bekuvuswe lento le. Bekuvuswe lento usuke ngazi naye ukuthi miraculous akazi ukuthi uphuma kanjani. Cannot tell anyone. Kodwa kusala ukuthi uphumile. Aphuma umuntu ejele. Isipoki ke lesuke sivusiwe. Akho umuntu azonikwa wona akukho lutho. But ilento esuke sokwenziwa. If ehluphile siyakwazi futhi ukuvusa isipoki sithi nje akavelelwe izinkinga ejele afele khona phela njalo. Siyabonga. Usuhlupheka isikhathi eside, izinto zakho ayihlangani, usubuye ukuyothwala, isigubha sisebenzi, uBabu Dokotela uzokuvulela indlanhla zakho, ube nemali. 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha.